Mfowethu, hamba kanjani mfowethu? Ngingabandla mfethu. Hayi ngiyaphila mfowethu. Ngizothi ngi-check nje ukuthi yonke into ihamba kahle lapho kwi-weekend. Kwi-holiday. Hayi no, siyabonga mfethu akukho kutheni. Akuwe? Hayi mfethu siyancenga mani. Bengi-check-a nje phela ukuthi hamba kahle lapho. Uyi-one lapho? Hayi no, nginentwana. Oh. Man mfethu, yazi kunento mfethu engifuna ukutshena yona mina, ngiyanqanywa mani yazi. Ukuthi njani? Ngiyanqanywa. Yasinqanywa. Ngiyanqanywa wena, ngiyanqanywa. Hayi, ngifuna ukuyibulala. Hayi mfethu nje bengi-expressa ama-feelings ami nje ukuthi ngiyakuthanda nje mfethu. Ngithanda ini? Ukukuthanda nje njengomjida wami njengomfowethu. Oh. Ngiyakuthanda lokho ku-serious. Sesiphila komunye umhlaba phela ngokubocacisa. Cha yikho lokho ukucabangayo futhi ukukuthanda lokho. Ukucabanga. Ikhona lokho ukuthanda lokho. Ukuthanda kwani? Kanti uthini wena? Cha ukuthi ngiyakuthanda futhi ngiyakuthanda nje ngempela ukuthi singaba something. Ukuthini? Ukuthi singaba something. Yini something? We understand mfowethu. Awuyahlanya wena upayment. Mfowethu kade sengifisa ukukutshena manje. Uyadawa hamba ofa nayo lo nto leyo yokuhlaba ngenhlamvu mina ungidabela. Oh. Mhlolo mina. Mfowethu ngicafethe indaba le ngitshelana iphelele phakathi kwami nawe futhi ngawatshena amajida. Hayi, yes,